Hey baba Nxumalo. Nakho sibona umhlola la sibona ingane seyiphuma isimamathekile la. Engathi umthwalo usuthulile impela enganeni. Siyibona nje seyiphuma isimamathekile impela. Siyawubonga umsebenzi wenzayo kakhulu baba Nxumalo. Futhi sibonga ukuthi nje usazoba ingxenye yohlelo lethu lolu igemegeme zothando. Kuningi esisazohamba sikwenze sizama ukulapha abantu balimele baba Nxumalo la ngaphandle enhlizweni. Bahleli nezinto ezibadlayo ngaphakathi ezobuhlungu abangakhulumi ngazo okuwukuthi fanele sibathule lo mthwalo impela sibathwalise impela sibathwalise sibethule phinde sibathule futhi kunjalo baba Nxumalo. Uyazi nje ungikhumbuza ngalezi ayikhathi ngo2017 nami ungithula umthwalo engangiwethwele uyazi ke wena khumbula kahle ngangisakumunye umsakazo lapha ngisakubona impela futhi yabo ngangine stress lesi sokuthi ngaze sesiyahleka namuhla hayi kungenwa kukhalwa la uphuma usuhleka yabo ngacishe ngayibulala kulonyaka baba Mfundisi yabo ukuba khona kwakho empilweni yami kwangisiza kakhulu ngelinye ilanga nje babukeli so share leso story ningenisize ngoba sesiyihlaka kodwa umunye umuntu somsiza ngelinye ilanga ukuthi ungaze mawulimela othandweni ugcine sothatha isinqumo sokuthi uyayibulala. So ubaba Nxumalo wangisiza kakhulu ke mina ukuthi ngigcine sengakwenzanga lokho. Namuhla impilo yaqhubeka. Nakhona futhi kwakuyisigemegeme sokuyibulala lo lona uthando. Kwakuyigemegeme. Yizigemegeme zothando. So uNkulunkulu emuhle njoba senze uhlelo olufana nalolu baba Mfundisi asibasiza abantu emhlabeni balimele. So babukeli ningabi nankinga yokusithinta unenkinga nje ungasabi ukuthi usithinte sikulekelele enkingeni onayo. Futhi uma ufuna nje ukubhuka icounseling eceleni kuba uNxumalo ungamthinta eceleni ukwazi ukuxoxisana naye. Yes. Mhlambe okunye mfethu ake sicizele lokho babukele emakhaya ukuthi icounseling ubani umuntu okufanele kahle kahle aye kwicounseling. Icounseling eyawonke umuntu ophilayo. Ngisho umongameli ayidinga kunjalo. Ngisho amakhosi ayidinga. Ngisho izingceke zenkosi ziyayidinga. Yes. Icounseling inemkhakha emibili. Inokuthi usushayekile ulashwaphi. Yes. Kodwa futhi nokuthi upreventa kanjani izinto engakulimala. Especially ngoba sikhuluma nabantu yothando nje kunezinto esithi lapheka thola ulwazi kuzona ungasangeni ekulimaleni. Ngakho khona oza uzothola iknowledge nje ukuthi nje umshado uma sikhuluma ngomshado noma ngothando kufanele silibuke uyisource yalo. Khona uthando olulethwa usizo, khona uthando olulethwa uzwelo, kukhona uthando olukhethelwa abazali, kukhona uthando ukuthi ungenisa ukuthi unengane. Konke lokho izizathu esizibone ngathi omunye ungenisa ukuthi ufuna imali kanti njengo noSipho istory sakhe. Cha sengisho ke ngingasasho ngisho lo muntu oya kumyeni onemali eningi. So ufuna ukuthi athi ufuna ukuyophila kamnandi. Kanti uyafika lapha akamthandi. Khamba kanasikhathi sakhe. Yes. So uze lama benefits. So ziningi ke kodwa siyokuxoxa sesibala yonke into leyo thando. Nokuthi ke khona nalokho esasixoxa sithi indaba ye-workshop eka kwabantu. Ngiyakhumbula nje uchaza ngendaba ukuthi uthando liyachelelwa. Yes, ukuthi uthando kufanele silinisele. Yes. So ke kunezinto esithi othandweni number 1 kufanele ungakhuluma amazwi ahlabayo. Kufanele ukwazi ukukhuluma amazwi amnandi. Ngoba amazwi ahlabayo enze njani ayalimaza. Kanti mawuletha amazwi amnandi ayaqhubeka alichelela uthando. Okwesibili kufanele nibe nalokho esithi quality time, nibe nesikhathi. Abangazi bayaye benze nje bahlala ekhaya babuka iTV. Akho ngane akho bathi bona i-quality time. Kanti babhizi nenye program. Umama mhlawumbe ubhizi lapha uyapheka. No labo bantu i-quality time isho ukuthi nikeze omunye ithuba elanele. Yilana ihlala nje basihleli ukupheka yonke into odila ukudla noma nipheleni yonke into ninikeni ithuba lenu nobabili eye to eye ngoba umuntu uzomfunda ngisho mayethi
ngaphatheka kabi lapha yabo mayithi ubaba yazi angiphatha kabi lento wena uyabonda lapha mama awuyiboni feeling uzwa amazwi kanti ukuba ndawonye nenzeni nibukane uzozwa amazwi uzuzwe uthola ifeeling yalento ukuthi ujabula kangakanani wangiyiphalisa Sipho hey kanti ma lapho busy chofa ifoni njani akufiki lapho yes ngakho iquality time isho ukuthi pay attention komunye nisuse yonke into bese bakhona ama-acting la olwenza khona ulichelele ngokwenza nkosikazi ubona ilokhuzana isivalo esiwile uma usilungisa ikhabethe elifile uma ulungisa hey kwasiza baba ukufika kwakho yonke into nje ekhaya ma ukuthi awukwazi lokhuza ukuthi isikhathi asinaso ukuthi uqonde icebo sokubiza umfana uyagunda lokhu uthi ukhona ekhaya konke oyithintile wazenza ubeshintsha imbhedo wambambisa lezo zinto ozenzile nje ngezandla zakho uyal-actor khona mama nje ongajabulela indoda nje ihlala ingenzi lutho hayi lutho khona indoda engajabula nje ijabula umfazi ohlalayo nje akapheka ngithi isinkwa sikhona lapho ngeke kodwa kul-actor khona ukwenza okunye kwakho yizo zonke izinto enjani ezilichelela uthando bese okunye ukuthintana nomuntu wakho ukubona abanye bahleli sebelobethi etafuleni yabo ithashi yomuzwa othando omunye amthola usondele ubaxoxa lokho benqikene lapha esofeni lokho etsheka kanje umuzwa lowani othando angithi bethintana kodwa bese bakhona umuzwa osuyothinta ama-feeling lapho umuntu oseze mayithintwa leya part noma ithinta leya ndawana noma ukudlalisisana ngayiphi indlela athinta yakhona ivele ithi imizwa yingakho sithi kwi-quality time nokuhlala phansi nindawonye ngakubuza umbuzo ake siphinde sibuze sithi uma kudlala iPirates neChiefs sobani abafika kuqala enkundleni abalandeli ivuvuzela yona ikhala nini iqala ngo-8 ekuseni qala ekuseni kodwa umdlalo unini u-3 amba so ke siyasithi ke ngolimi lethu masikhuluma nama-couple sithi ukushaya ivuvuzela ukuthi ukuhlala nje endaweni benobabili ngoba inkundla izoshesha igcwale kuyothi kufika abalandeli bafika sekugcwele ngakho-ke uma ulinisela kuthando ngisho ama-feelings ayaniselwa awuvele umuntu wakho uye nje usuya kuye kodwa ukuhlala uyinike ithuba naye nokuthintana kwenu hhayi ngey'ndlela nezey'nkani oboza bathi umfundisi engathi ukhuluma cha sikhuluma ngokwakha yebo ngoba bayaphuma abantu bezalwane baphuma sebenza ezinye izinto ngoba lezi zinto ayifundisekanga futhi la kujabula ingane yesikole ngomjolo kodwa umuntu osemshadweni onikeza ilungelo angajabuli ngoba lezi zinto ayifundisekanga kufanele manje-ke azi ukuthi-ke ujabula uluvuswa kanjani umuzwa wothanda nama-feelings awavuswa embhedeni bese kuba khona imiphumela yama-divorce yes yizo so yizo zonke lezi zinto siqonde kodwa ukuthi i-counselling ibaluleke kulezo zinto okunye futhi nanokuthi nje abantu abanye baney'nkinga zokuthi emshadweni ingane abayitholi ingane yomfana abanye ingane mhlawumbe abayitholi kuyenzeka abazalwane-ke bashade ubone kuphela u-2 years kunyani yini laba uma beya kodokotela kuthiwa hhayi inzalo ikhona yini indaba abanye babo uthethe omunye usebenza kude umuntu wesifazane uhlukanise khona isikhathi sama-period bese bakhona isikhathi sama-dry days bese bakhona isikhathi se-mucus isikhathi sabantwana uma ezofika isikhathi ka-14 days we-dry days akho ngane ezovela afike kungene ekameleni ngalezi iy'nsuku azabele emuva ingane ayiveli kanti kuphambene kuleli ithebuli kufanele balazi kuyafundiseka abalazi lelo thebuli okwesibili ukuthi ingane yomfana itholakala kuziphi insuku ngoba umuntu wesifazane kwisikhathi lesi kuney'nsuku eziwu-7 isikhathi sokuthola abantwana kukhona-ke ulokuzana u-3 days wamantombazane kukhona u-4 days wabafana konke lokho izinto ey'dinga zifundiseke zazeke angigcine ngale-ke mfowethu kunaleya program-ke enye khona esithi ganwa nsizwa wahlala wazoba mdala kodwa awuganwa kwenze njani sathi 70 uma umuntu ethi sengino-30 years 70 minus 30 kusela u-40 omunye useya ku-40 kuya ku-70 uma uminus eminyaka isimncane iminyaka
ngamanye amazwi kuzolimala endabeni yokuthola kwakhe iy'ngane nenzalo. So ukuthi-ke konke lokho sathi-ke sobafundisa ukubala ukuthi sithi bala u-200 njalo u-2000 ubale utimes ngo-12 Yes. bese lo mawubala ngo-12 kuzophuma malini uthi u-2000 times ngo-12 bese uthi lo 12 leyo mali oyithole ngonyaka bese uyi-times ngo-3 years 3 years, yes. ikhipha u-72,000 alikho ilobolo elingaphansi ka-50,000 namhlanje kusho ukuthi umuntu onganayo le mali ongaqale namhlanje kuyobeka u-2,000 usazophela u-3 years engaganiwe kodwa enhlizweni yakho yetshetha hayi ngeke uphele unyaka emibili ngingagananga Yeah. kuyaprepare Lapho uhleli mfundisi nomuntu bakhipha itili. yeah Uyabo? Naye lo wesifazana akamtsheni ukuthi hawu ndoda wathula. yeah Iphele iminyaka. zizovela-ke Zizovela igemegeme zonke igemegeme zizothatha. siqhubeke. Yeah. Babukeli siphethe ingcithabuchopho ke ubaba uNxumalo la. Nizwele nani. So nikhululeke nje nisithinte ukuze sinisize.